iziphi into ekumele bazigade. Ngoba njengoba umsebenzi wami ngumelaphi, njengoba umsebenzi wami nguumsizi wabantu, ngibasiza abantu e10 abazaziyo nase10 abangazazi. Uma ngabe mina ngiqwashisa abantu, ngisuke ngingalwi nomuntu othile, kepha ngisuke ngitshela abantu ukuthi kumele baqaphele kanjani. Kumele baqaphele kanjani. Yingakho nje kade ngitshela abanye abantu ngathi kubalulekile ukuthi bengabe uzokhokhela icounseling. Mhlambe nje uya kwi professional kumuntu oprofessional odila nezinto ze psychology, uyabo? Uyofuna icounseling, ikhokhela icounseling. Mawusofikile, take your time, and naye futhi akakubhuke ngesikhathi sure ukuthi uzobe deala nawe engajahili ukudila nomunye umuntu. Ngoba once waya kwi psychologist wathi uyafika wena ayisaconcentrateile kuwena, say concentrate kwi next person, ngoba i next person iphethe imali. Shuthi lana lento izele uze kumuntu wrong. And ngiyacela bandla kubelaphi, ngicela bafunde into eyodwa abelaphi, ukuthi emhlabeni uyedwa umuntu oyisiqalo futhi oyisiphetho, uNkulunkulu. uNkulunkulu. Wonke umuntu emhlabeni useva under uNkulunkulu. Uyabona uma uyibambe lapho kobe uqedile. uNkulunkulu ke akafuni kudlalwe ngabantu bakhe. Umuntu oyi-second in charge kuNkulunkulu idlozi. Idlozi li-second in charge. Why idlozi libe second in charge? Ingoba uNkulunkulu bengabe sekublessa, usebenzisa ingilosi ukuthi azize kuwena zizokulwela izimpo zaziyo nengazazi. Lezo ngilosi eyisebenziswa uNkulunkulu idlozi lakho ke lezo. Ungezwe abantu bethi klifi ngedlozi. Idlozi lisubmita kuNkulunkulu idlozi. So into engifuna ukuyinqanda ke la, ngicela abantu ababelaphi bangayenzi mistake udlale ngabantu. Mawudlala ngabantu bese uthi ugobela wami this. Ugobela wakho is nothing. Ugobela wakho compared to uNkulunkulu. Ugobela wakho is nothing compared to uNkulunkulu. Uma ngabe udlala ngabantu, umuntu odinwayo uNkulunkulu, ngoba bonke abantu abangaphansi komthunzi welanga bakaNkulunkulu. Then baba kaNkulunkulu bonke abantu abangaphansi komthunzi welanga bagadwe idlozi. Nawe wena oliphikayo idlozi lakho ngiyakutshela ugadwe idlozi baba. Umehluko kuya ngokuthi idlozi lakho libiza ngani. Kungenzeke lakho uthi hayi abantu abadala. Kungenzeke lakho uthi hayi izingelosi. Uyabo, kungenzeka ukuthi hayi elami idlozi, kungenzeka ukuthi elami izidalwa, kodwa yonke leyo nto isha abantu abaseduze nawe abamphefumulo uhlukene nenyama esebe responsible empilweni yakho. Uma ngabe mina la ngitshela abantu ngibaqwashisa abantu, ngisuke ngiqwashisa abantu ukuze umsebenzi wamadlozi abantu ube lula, ngoba kubhlungu lithi likulwela idlozi lakho ubuthatha imali oyinikwe idlozi lakho. Kade ingekho lenyanga esiqola manje, unikwe idlozi lakho le mali. Inyanga nayo nedlozi layo bafuna le mali yakho. Bafuna le mali yakho. Yiphi imali? Le mali oyiphiwa idlozi lakho. Nenyanga inedlozi layo nayo. Inyanga kuhlangene nedlozi layo, including ugobela wayo, bafuna le mali yakho. Kungcono ke makuzofana nesitolo. Athi umuntu beya kothenga esitolo, as much as i-management yasesitolo including idlozi le management yasesitolo mabefuna imali kuma customer, kodwa at least i customer khona into ezoyithola mase liyajabula. Yebo ngithengile imoto, ngithatha imali yedlozi lami ngayithenga imoto ka Mercedes. Abaka Mercedes bayajabula, kodwa nami ngiyajabula ngoba khona into engiyitholile. Kodwa uyabona mfethu uma kuzohamba imali yakho qede ungasali nalutho, uqoliweke lapho. Uqoliweke lapho. Ngithi mina bengabe uya kwi psychologist
ithi mawufika khona azi ukuthi isikhathi ngoba uza kumuntu uthwele imithwalo mfethu mhlawumbe content engicela ukunitshela yona uyangithanda or ungithandi wena onyanya fuck off bengabuya kumuntu ufuna ukuyohlola uyofuna usizo mfethu izwa ngami uthwele imithwalo le mithwalo uyithwele kade uyikhipha imali bethi abantu bayakuthula imithwalo kodwa bengakuthuli usuya kulo muntu oyakuyena ngoba khona omrecommendile noma uzwe i-soft talk kuma social media watch this is the one uyakuyena uthwele imithwalo umbuzo wami uthi mawusufika kulo muntu mfethu uzothola imithwalo yeminyaka ku 3 minutes no 4 minutes akunika wona mawucabanga wanele mfethu ukuthi akuhlolele ake sikhulume iqiniso la lento ngifuna ukuyipolitika ngoba angikhathali umuntu uzothini yena uqola kanjani nedlozi lakhe noma wafundiswa isalukwazi ayakusona kwayisona futhi esingazi lutho sigugele sekusife nje emhlabeni ngeke utsakele ngaliyonto sengithi mina kuwena mfethu ake siyeke nje kuyipolitika ake singene ecathulweni zomuntu nangu umuntu usenkingeni udlelwa umuzi yes izingane zakhe zidakwa utshwala yes imoto azisekho kudliwa umuzi zadakwa utshwala ingane imoto ezekho kwadliwa impahla endlini waze wadlelwa ngisho umfazi uthi ngale mali enginayo ake ngihambe ngiye kumkhulu bani athathe u600 wokugcina mhlambe ngoba amathemba asuwabeke kulo yamkhulu uyafika umkhulu khona ulayini umkhulu odziwe kuyena uyayidlalela umkhulu akekho serious ukuthi wena unankingani umkhulu uyayidlalela umkhulu uyadlala uthini umkhulu uthi hamba uye kuliyanto wazi kahle wena khona kini la kodwa uthi hamba uye kuliyanto engathi shu hamba ukhuluma wedwa lapho ngenkathi ukhuluma ngiyakutshela nje mina lento ikhulumayo kune record lapho njengoba ukhuluma le record lapha ulalele mawusufika kuyena ngoba uyadlala umkhulu uzofika kutshela lento kade uyisho lapha yebo ukutshela lento yaziyo lento izele wena uzofuna isicazululo senkinga ukuthi lezi nginginazo ngisuka ngicabene nendoda yami usibani bani ngidlelwa imoto athi esuka thini athi hawu ucabene nendoda usibu oh nemoto yakhe yadliwa mfethu into obuyikhuluma lapha la kuthiwe khuluma khona into ayibhalise lapha la kuthiwe bhalisa khona uzokuphindela yona mfethu wena uhlakaniphile ukubona ukuthi leyo nto leyo ukade urecordwa lapha awuyiboni yonto yabo mangabe kusuka lapho ke aphinde ngoba akukho okunyazo kusho ngoba nawe lapha ya ingathi ukhuluma awuspendanga isikhathi esiningi ukhuluma ngoba lapha uspende u3 minutes uthe nje hayi nginenkinga ngoba uyazazi inkinga zakho wena nginenkinga ngidlelwa imoto ngidlelwa umfazi ngidlelwa impahla uyabona yonke into ngokuthi uspende 3 minutes naye uzospenda 3 minutes kuwena ngoba mase kutshele lento oyishilo ayisekho enyazo yisho ayisekho azoyisho mawumbuza imibuzo akakwazi ukuphendula imibuzo ngoba yindaba akazi mfethu ngithi mina kuwena akakwazi ukuphendula imibuzo ngoba akazi ukuthi mawumbuza that is why ethi 3 minutes okay next mawuthi uyabuza hayi lengathwa sakhona ugobela wami wathi mina angingabi nabangani bomuntu mfethu the moment umuntu oxakekile eza kuwena uyashintsha ube yini kuyena ube umzali kuyena uyashintsha ube yini kuyena ube yithemba lakhe uyashintsha ube yini kuwena ube umfowabo ngoba manje uzokhuluma imfihlo zakhe nawe ngoba umthetho akuyena okumele akhulume imfihlo zakhe uwena ekumele ubone izimfihlo zakhe kodwa ngoba ukwazi ukuyibona useyazikhuluma ke leyanto le othe akakhulume kuyona useyazisho uzomphindela zona akuyena yini ukwenza umuntu isilima leyo nto le umphindela vele into ayishilo mina ngeke ungizwe mina ngithi ngicika inyanga ethile or ngicikane kodwa I try by all means to support people because ngiyazi mfethu ukuthi zinjani inyembezi zokuhlukumezeka emendweni ngiyazi mfethu zinjani inyembezi sokuthi ithi kuphelela imali iphinde futhi inyanga izothatha le mali ephelayo kade uthi mawifonela bese yakublock usuyabuza manje ngemali yakhe isiyakublock uthi okay ongcona ibuye imali izothi amakhehle engisebenza nawo wavuma ngiyibuyisa imali futhi amakhehle akhazigebengu mosi athi siza umuntu mayekhala umuntu athi
kushuthi lamakhehla zigebengu because phela lamakhehla mangibuya imali akasizakala umuntu bengasizakalile umuntu phela umuntu uyakhala enza into ukuthi azajabule umuntu hayi amakhehla wafuni wena uhlangene namakhehla akho ukuqola abantu wena uhlangene nesalukwazi sakho lesi esasikudunusela lesalukwazi sakho lesi sasikudunusela uhlangene naso ukuqola abantu uyabona uhlangene naso. And manje izikhuluma lezi zinto it's like no Bhaka, you know what I mean, mina into emnandi ngami asekho isalukwazi sangidunisela mina ukuze ngibe uking Bhaka ngikwazi ukubona ukuze ngikwazi ukuhlola ngisuze kange ngidunisele mina isalukwazi mina ngeke ngiyezwa mina ngilayithe kakhulu mina futhi mina dala ngaba inkinga mina ngeke izinqazi isalukwazi ziyibhadi engathi sigovozele la sithi siyakuthwasisa ziyibhadi izinqazi isalukwazi ngeke ngiyenze lonto mina. Futhi mawukwenzekile wabhayiza wenza leyo nto akuyonto ongathoma ngayo ukuthi wena waduniselwe isalukwazi utshele thina ugobela wami kuNkulunkulu oyisiqalo futhi oyisiphetho utshele mina engikwazi ukubona ukuthi umcimbi ngeke uzube khona and ngingabi selfish ngithi lo mcimbi ngeke uzube khona ngiphinda ngiyanitshela ngithi bafowethu ngoba sengibonile anikwazi ukubona ngicela ukunitshela ke mina sengicheckile ngeke uzube khona umcimbi uzongizondela ukuthi ngiyakuthayimisa awufuni ukuthayimise ngoba mina ngenkathi ngithi mina ngiyabona ngeke kube khona umcimbi kunabantu abazoqala benzini sebeya withdraw ukuvota leyo mali bezovota ngayo kwenzekeni sebeyisavile abantu ukusho kwami nje ngithi hayi ngeke uzube khona lo yamcimbi osemabhida sebeyisavile abantu imali yabo enkathi beyisave imali yabo abantu khona la sengibavikele khona wena othi vote khona la usubadayise khona ubanika umuntu oright umuntu othi save imali yakho umuntu ungayifaka into engekho nalo okay ke bese kumele bese bebona ukuthi into ebengiyisho khona bese kumele bangiqhawule isuswe nje ibeef kungabangwa amandla ngoba lento uNkulunkulu uyiexpose ngenye indlela ukuthi bafethu nifuna ukuhlolelwa nifuna ukwazi impilo zenu ake kuvele ngoba manje izinyanga sezi social media ake kuvele kuqhamuke lento sibone ukuthi ubani ozokwazi ukuyibona ubani ozongayiboni still lapho. Okwesithathu bafethu lento ngiyayicela ngithi mina abantu bashawe ngezichitho abantu basetshenzwe ngezithombe zabo uyabona abantu mfowethu kugqitshwe inkukhu ezimnyama emzini yabo bethakathwa mfowethu yazo abantu bashayana ngemithi mfowethu ama-office abantu uyabona njengoba abantu beshayana ngemithi ema-office kusho ukuthi abantu banjani abantu bahamba nesichitho abafakwa sona abantu abanomona uma ngabe umuntu ukuhamba nesichitho eseya enyangeni yini into ebalekile kuyena ukuyokhipha isichitho ukuze athandeke kumyeni wakhe bamthanda abasebenzi amukeleke emphakathini imali ingapheli ezandleni umuntu akafunde ufuna leyo nto umuntu usefikile umuntu mina yabona sengiyamthatha mina enesichitho iphela imali enezitha ngiyamthatha mina ngiyomgezela toilet ngempela umuntu esho ethi nginesichitho uyabona abantu bahlangana ngami ngiyamthatha mina ngithi geza toilet bese ngithini ngithi nginzima la ngiyamthatha mina ngiyomgeza kule mfula esemalokishini itamkoka yabo bafethu ake singayithathi lento ngenzondo ake lento bafethu iyimpilo zabantu singayithathi ngepolitiki yokwelapha ake singayithathi ake siyibuke ngoba ngenhlanhla abantu la ngaphandle bafethu bahlakaniphile abantu bafunde kakhulu abantu banamadlozi akhulumayo abantu banezithunywa abantu into ebashaya yabantu icommunication nedlozi lakho umuntu ayikho proper uma ngabe eseya kumuntu uyochecka ukuthi yini le ephazamisile ngoba mina ngumuntu onesithunywa ngumuntu onamandla ngiphazamiseke mtshela iqiniso ke wena musukumenza isilima uthi akakhulume yedwa lapha kanti uyayirecorda leyo nto musukuyenza leyo nto leyo musukuyenza uyabona ngoba umuntu usuyasuka uyamthatha uthi kuyena hamba uyogeza isitamkokweni uthi hamba uyogeza toilet uyabona uthi 3 minutes hayi beka 3 minutes mina iyanginyanyisa ngifuna ukuqamba amanga mina uthi 4 minutes kade uzothi lo muntu akayena umngani wakho
lo muntu njengoba ezelana uyithemba kuyena mfowethu, uyithemba izwa ngami mfowethu, uyithemba njengoba uthi akayena umngani wakho uyambitreya manje. Lo muntu umthathe umenze ingcenye yakho yefamily manje. Lo muntu umthathe mfowethu umenze wena ube ubaba. Uyabona iba ingilozi kulo muntu, umulwele lezi zinkinga. Musu ukuthi akayena umngani wakho mfowethu. Musu ukuthi akayena umngani wakho. Musu ukuthi lo muntu ngeke ukhulume naye open. Lo muntu umhlolele Yesu, umtshela ungabuzi kuyena. Ngiyacela bandla nalabantu ekuthiwa bakhulu, wemadoda makuthiwa khulumani nisuke nirecord ngiyanitshela mina. Iya kulanto mawuyile kulo muntu orecorda nayo. Iya fika uthula ungakhulumi. Bese mbheke uzothini? Mbheke uzothini? Uzobuza wena athi uphi baba wakho? Uphi baba wakho? Noma athi wena uphi uma wakho? Noma athi wena iphi ngani yokuqala? Ufunani lapho? Ufuna into azobambelela kuyona. Noma athi bashadile abazali? Ufuna into azobambelela kuyona bese ekhuluma ngayo ke manje. Kodwa ngoba ubambelela into engekho, ngeke akwazi ukululeka. Uzogcina kwa 4 minutes bese thini? Athi next. Lozayo uphethe imali naye uzoshawa ngephepha naye. Maqedwe iphepha lakhe next iphepha. Ekugcineni nizokhala. Wena mfethu onyanyayo, I fuck off. Fuck off. How can Bhaka yindaba uthi fuck off? Ngithi fuck off ngoba yindaba abantu abanye bafunwa ngezibhamu. Abanye abantu bangcwatshiwe emathuneni zingalungi into zakho. Abantu la ngaphandle basempini. Akufanele umuntu bethu uyafika kumina uyangifica nami ngutamatise. Ethi umuntu ngiyathakathwa bafuna ukungibulala abantu ngilonga ngithi praise God, hallelujah, praise God. Ayikho lonto ngoba bayakubulala abantu kulungileke uba lokubulalayo. Angitheke mina sengibona yilaba ya angihambe ngiyegcekeni la kulo muntu ozobulala lo. Ngifike ngenzeni? Ngithatha inhlabathi yakho. Angihambe ufike ngithatha inhlabathi. Mase ngiyithathe inhlabathi ukuze ngingalimala abantu abangenaqala kule family. Ngifuna igama lakhe. Ngiyalithola igama lakhe. Ngokuthi ngihlakaniphile sengidonsa isibhamu sami nami ngithatha inhlamvu yami yesibhamu. Ngenzani inhlamvu yami yesibhamu? Sengihlanganisa nenhlabathi yalo negama lika lo ozolimaza lo muntu. Shothi ngenzani mina? Sengiyalwa. Sengiyini manje? Sengiphenduka ngiba yini manje? Ngiba mina umphemo wokuphophela kulomuntu ohlushwa zinyoni la ngaphandle. So angikwazi ke mina kuthiwe ngizoba utamatisi ngibe inyoni. Mina ngilwela ngishaya abantu abasemajele. Ngeke umuntu osejele ethe nezingqondo eziningi mase ngengqondo eyodwa mina. Ingqondo eyodwa. Kuthi makukhulunywa ngithi hawu amen, amen. Uamen awube khona kodwa endaweni yawo lapha esontweni. Uamen. Umuntu uma isefike la esehamba wazwafika ayakhala amen la. Yinji isitha sakho. Ngiyakutshela mina gcwala ngakufakela. Yinja isitha sakho. Makuukuthi mangilwa lesitha sakho ngeke mina isitha sakho sisiza nesibhamu. Ngiloko ngithi mina hayi asithandazeni ngeke ngwenze lo msangano mina. Ngeke ngenze into mina. Hayi ngiyenza wena onyanyayo ngithi mina fuck off ngeke ngiyenze lento mina. Ngeke ngiyenze lento. Isitha sakho masiza ngesibhamu. Asisivimbi isitha sakho. Senzeni? Asifune sithole ithuna la kubo. Mase senzani? Simcele lapha ethuneni la kubo ukuthi nange Bhaka siyamcela kwela kubi ithuna. Simcela ngani khona? Siyamcela. Singamcela ngisho nangenkukhu esingayikhokhobisi siyomcela. Mase simcele samthola sesizokwazi ukusebenza ke lelithuna. Yini ezokwenzeka? Uzothatha uzokudubula wena, uzovukelwa abakubo. Uzovukelwa abakubo ngoba simcele kubo. Uzovukelwa abakubo. Kodwa manje ngutamatise ngithi shame, shame. Hayi suka. Mina mawuza kumina ngifuna wazi mawuza kumina ngizokulwela mawuza kumina. Abantu kubhlungu bayadivorce umfazi uthatha zonke into zendoda, indoda bayadivorce ayimniki lutho unkosikazi ngilo ngithi mina hayi okhotha la. Hayi suka. Ayikho lonto. Ayikho lonto. Mina wami ukuluthi labantu abawuyeke lo msangana abawenzayo. Le nto yabokudivorce nje abayiyeke. Mase ngiyabheka ukuthi ubani oinitiator le divorce ngibotho nangu inombolo nangu inombolo sengiyaqala ke hayi ke ngoba nangu inombolo ake sisebenze yena ke lo inombolo ngoba manje yena usecalculating futhi lekhaya wayeshaya isidudla kulomendo lo noma le ndoda yamshada lo ngoba nakho kunenombolo esifundele kahle ukuthi mawenza kanje kuzoba kanje. Okay ke kulungileke sesiyayifunda ke thina senzani siyayireporta esigodlweni. Kahle kwenzakalani kulo muntu sekuyashika ukuthi hayi akakaza amthandi
yini pho wayezele umcebo wakhe. Sikhuluma straight thina. Masikhuluma soyilawula kanjani? Thola into yakhe yokugqoka. Into yakhe yokugqoka. Bese senze njani? Bese siyahamba siyepophomeni. Ngasikhathi sini ngo12 ebusuku. Siyonzani? Siyoyishwiba khona into yokugqoka. Siyoyishwiba nje kanje. Soyishiba sishibelani simphendula inzululwane le khona ukuze abone ngisho ingane encane ukuthi uyahlanya. Simple as that. Mawuza kumina nje ungezi kumina nje uthi uzoreporta. Mawuza kumina sizolwa inkinga zakho. Mawuzohlola kumina ungale ungixoxela mina. Ungaxoxeli ngisho umuntu elapha e-waiting room. Please don't. Mawuze kumina ungaxoxeli umuntu mawuze kumina. Yes, ungakhulumi futhi nomuntu ola. Futhi mawungifonela ufona e-office ungathi mawufona ulokusho inkinga zakho manje kunenkinga ungayisho lonto wena. Okay, ngicela ukubhuka i-consultation noKingBhaka imalini siyayisho imali ocingweni isikhathi sini siyakunika isikhathi ngoba sifuna ulinde futhi. Mina ngeke ngijabulela ulayini omude mina. Ngeke ulayini omude mina kujabulela ulayini omude mina. Mina ngijabulelani mina ukuthi noma bangafika babe u4 abanye abantu namhlanje. Omunye u4 awuze kusasa, omunye u4 phambi kwakusasa. That is why ngisebenzele ekhaya every day. Athi umuntu uyahlola, ahlule ukuhlola, ukubona ukuthi mina angisasebenzele eThekwini. eThekwini ngashiyani nje eThekwini lapha emarket. Ngashiya kuqala lo nyaka eThekwini mina. Futhi nakhona ngase ngiya ngoba kunama special request khona umuntu ogulayo kufanele ngizomvusa ngihambe ngeThekwini. Ungabuza noma ubani kodwa khona umuntu othi nanamandla mina ngilapha ya eThekwini emgwaqweni akakwazi ukuhlola ukuthi angisekho eThekwini. Akakwazi ukuhlola ngisho unikiniki do angayihlola ibone liyodwa unikiniki do ukuthi angisekho eThekwini. Ngoba nje uke wangifonela wathi hayi wenzani ngiyezwa kuthiwa usebenzele ekhaya kodwa hayi uyastitinya kodwa ustitinya ngamaqiniso kusho unikiniki do umali yase-Absa. Uyabona umali yase-Absa yabo leya ndoda ke ayinayo ke inzondo leya ndoda unikiniki do. Mawuzondo unikiniki do hayi uyisidididi nje unikiniki do akanayo inzondo. Kufana makuthiwa uzondo 3 seconds usuke uyigulela nje akuyonto yokuzondo 3 seconds into ehlala ihlekela nje. Uyabo hlala ihlekela nje kodwa walahla bazokulimaza ngomqondo bazobesani akuthi nje uyakwayiyena ulayithe kakhulu. Uyabo so bangayihlola mawuthanda buzo uKingBhaka wagcina nini kodwa khona inyanga enesibindi ethi mina ngisebenza emgwaqweni nginomuzi omngaka. Mina ngisebenzela lekhaya from Monday to Sunday. Mina ngibathathi abantu aba more than 5 mina ekumele ngibahlolele ngoba once ngabathatha ingako kufoma kubhukwa angibathathi aba more than 5 ngoba umuntu ngamunye i-minimum yami u30 minutes. 30 minutes it's a minimum time. I-maximum time yami yi-hour. Ngihleli nomuntu oyedwa mina efonini. Minimum time efonini kuba u20 minutes. Maximum time efonini u40 minutes maximum. Yabo bakhona kodwa engeke ngikhulume nabo kuze kuphele i-hour efonini. Uyabo ingoba ngisuke ngibona ukuthi sengimhlolelile wayibona lento angiphinde ngimkhanselisheke futhi ngoba is not about ukuhlola kuphela. Mhlolela umuntu ukhumbule mawumhlolela umuntu sokuzomtshela into ezicayi ukuthi impilo yakhe kade yamosheka. Mawusumhlolelile mutshele futhi usizo uzokuthola kanjani. Mawusumtshela usizo mukhanselishe. Mawusumkhanselishile munike ithuba lokubuza imibuzo. Mayisebuza imibuzo muphendule ku4 minutes yonke leyo nto ayinto engekho leyo. Okwesibili mina akekho umuntu engiyombhlokha la. Mawungibuza umbuzo mina ngeke ngize ngibhlokhe mina. Ngokusho uyangibuza phela ungibuza ngoba ufuna ukwazi. Mangathiwa ngibhlokha umuntu ngabe usethuka inhlamba. Hayi ukuthi ngiyayisaba inhlamba mina. Loyo ngamblokhela ukuthi abantu abangibukayo ngiyabahlonipha. Angifuni abantu abangibukayo babone inhlamba ezobindiza la ukuthi hey what ingakho ngithe even no fuck off ungawenzi inhlamba. Ithini kufuck off? Khulume bese uthi wena onyanyayo fuck off. Wena onyanyayo fuck off. Ngisho ingakho abanye abantu la bebethi hey KingBhaka di onyanyayo fuck off. Yabona ngipresse ulike lapho. Uyabo kodwa mawuzosuka nje ungene uthi bhahla inhlamba engaka ayikho leyo nto mina. Ngeke mina ungizwe ngisuke nje ngize la ngizobiza inhlamba engangithuka abantu kodwa ufuck off wona konyanyayo hayi onyanyayo fuck off.
foko unyanyana futhi ngenhlanhla iyona kuphela into eyinhlambe ewu7 engiyibekayo leyo kodwa futhi ngiyibeka sengicacisa ngithi wena onyanyayo fokofo nawe futhi ovala into zabantu uthi abantu abangaphumeleli ngithi sizobanyisa labantu abavala into zabantu ngenhlanhla ngibanyisa ngamafutha umakhandakanda akudabulutho ngoba yindaba ngulanda edamini nizobona mhla ka30 ukuthi live lelidamu iyiphi leli after mhla ka30 bobe bengivuma bonke abantu sebebonile ingakho nje ngoba senginyusiwe amandla ngokwasemazulwini kwathiwa sengikulevel 7 ngomhla ka1 November uyobu 7000 umakhandakanda yabo umakhandakanda ngilwela abantu mina abantu esebephindisele lento zezigubhe emuva ngoba lento wayilanda kanti ifakwa inhlabathi yamathuna yamdonsela emumva yangasebenza izinto zakhe zavele za reverse after lande lento yabo umuntu ofike njalo wakhipha 200,000 mina ngo 6000 ngiyakwazi mina from now to 30 October ngiyakwazi ukumsiza mina ngimsize futhi ngivule ngisha amaphupho ngimsize futhi nginyise ngisho izitha zakhe nginyise mina nqwaba enomakhandakanda la and each and every people onomakhandakanda la uyajabula mangikhuluma ngoba ubona izinto ezenzakalayo inqwaba futhi abaodile yabo nqwaba yabo kusasa nje ngizobe ngiyehla futhi ngiyakhona le edamini ngiyolanda and ngizobe ngishaya kancane ngizobe ngihamba nganasi isilwane ngani manje asibona yi ngoba ngishaya kancane nganasi isilwane yabo nganasi isilwane yabo mawungasiboni ke lesilwane fuck off ngoba ngishaya kancane nganasi isilwane yabo ngoba ngithi tse nganas nas wena ungasiboni kahle nas isilwane nas ungishaya kancane nganasi isilwane nas AMG hayi ngoba kunamathisela uphawu akunamathiselanga uphawu le-AMG akunamathiselanga uphawu le-AMG yabo ngishaya kancane imalini King Bhaka installment isaleso silwane angisazi installment angitshelwanga futhi ngisithenga installment sale silwane yabo angitshelwanga i-C43 AMG angitshelwanga yindaba ungatshelwanga ngoba phela hayi inkinga phela ngesibambe cash low book nazi lendlini thenge cash nazi low book mawufuna ukuyibona uwenze special request ngizoyiveza kuyivideo elandelayo ngeke ngivele ngizonisakaza ngelow book nje yabo kuyivideo elandelayo ngizoveza yabo kuyivideo elandelayo wena onyanyayo futhi ke wenazi esinye lapho wena onyanyayo ke fuck off yabo ngifuna ngishaya kancane ngiqondele anasi isilwane sazi isitolme ngisithenge cash yabo hayi kuthi mhlawumbe ngiyachoma or ngenzani cha ngichomi ngiyasho nje ukuthi ngeke ngilo mhlawumbe ngithini kanjani into ebalekile nje ukuthi umuntu kumele alwele nje umuntu yabo umuntu nje uyalwela umuntu befika nje uyalwela umuntu mina ngeke ngiyanithembisa lena makhandakanda ngiyonilwela mina kuze kuphuka izandla nibonile ngilwela abantu ukuthi abangavoti ngoba ayikho lento yasemabhidi mina ngangingalu nenyanga lapha na mina ngangingalu nenyanga wena othi ngangela nenyanga ngizoba ngani nenyanga mina ngizoba ngani vele nomuntu ongazi lutho ngizoba kanjani into engazi lutho ngoba phela mangathiwa kuyaliwa mina ngikwazi ukuyibona impiza ukulwa ngiyakwazi mina ngalwa kakhulu nje na ngisemncane ngizala abazali abaxakekile ngalwa kakhulu nje empilweni ngizobe ngaka mina ngalwa kakhulu empilweni mina ngize ngifike la ngikhona nani futhi la nikhona nilwe kakhulu nani nifuna impi
ngizolo kanje mina bengiprotect abantu ngamavoti engibasizile awucabange makuthiwa angizange ngisha ukho umcimbi abantu basuka ngenqwaba yamabhasi wonke umuntu wayothi fuhle bothi simabhidi kuthiwe kuvaliwe kuthiwe fuhlu ehholo kuyafika kuvali kwazoba yini le mina ngangani nenyanga mina in fact ngangisiza inyanga kodwa ngelinye ilanga inyanga ayinqeni ukuthi ithi hayi uKingBhaka ubesetulweni lokuthi lo mcimbi ungabukhona ngizoba setulweni kanjani phela nansi imicimbi yokhuzani nje umhla ka 5 November uzobe ukhona umcimbi kakhuzani uzobe ukhona wakhuzani umcimbi 5 November uzobe ukhona le kobani lapha ya ngakhona koMoses Mabhida lapha ya yabo uzobe ukhona khuzani sengucheckile ngawubona obukhona abaculi futhi bokhokhelwa yonke into aba right and uzobe ukhona kwakhuzani yabo ngawubona nje obukhona uyabona umcimbi wesilo 30 October uzobe ukhona uyabona igqokama limukelwe libuyele phesheya wabakhona umcimbi wegqokama wabakhona wegqokama umcimbi wabakhona so sizoyithini lento asisebenzi sibheke into kodwa lo wenyanga ngeke uzube khona buka nje umcimbi wenyanga uzohlulwa umcimbi kakhuzani inyanga ihlulwa umculi engabe inyanga iyona ephakamisa umculi zenzeke into zomculi kodwa umculi uzohlula inyanga zihlangene umculi ukhuzani umcimbi wakho uzoba khona umcimbi wenyanga wangaba khona akakho shothi ukhuzani unamandla kunalezi inyanga shothi ukhuzani unamandla kunalezi inyanga umcimbi kaMthandeni waba khona owenyanga awubanga khona shothi uMthandeni unamandla uzoyithini ke lonto uzoyithini ke lonto asuka ayisuka mina ngeke nje mina umcimbi wesilo silo uyobuzima kakhulu koma yonke into owesilo labafana kade besikema kusazovela amacala amaningi nje kade behambe bewenza emphakathini ziningi into zamacala ezisazovela ngabafana ngoba yindaba spiritually ngiyapick up ukuthi bebengaqala uyabona ukuqola ngalokho bebengaqala and inyanga bekumele ziyibambe lonto kusazovela okuningi ngale ngiyongikhumbuza mase kuvela bengingaqala yabo babeqola singekho la beqola khona yebo leko makhaya nalebo Goli nalebo Eastern Cape nalebo Zulu bebeqola singekho thina uyabona kodwa spiritual phela mase sichecka phela thina sibona yonke into thina siyabona hayi miningi imoya ekhalayo wena ke still usangichallenge ufuna ukungibuza ukuthi mina ngithwasephi ngibe ngichaza every day ukuthi mina ugobela wami uNkulunkulu ugobela wami ngaqeqeshwa ngwasemazulwini idlozi lami lafike lenzani lafike la ngikhombisa zonke into eziyimfihlo ngase ngiphakanyiswa ngasebenza ngamanzi ukuthi idlozi elikhulu elasemanzini ingakho ubona ngisho umuntu ekufida ngomuthi ekugcineni uthi usethini kwena hayi funa ngiyogeza kade umdlisa umuthi umuntu usuyomgeza and amanzi awahlangana nomuthi umdlisa umuthi uyamgeza ukudididi lonto ngoba phela uma uyomgeza musu kumdlisa umuthi ungamdlisa umuthi uma uyomgeza mugeze ukuze ukuhlanza idlozi lakhe lo muntu clean idlozi why umdlisa umuthi umdlisa inkamba yonke into usuyasuka sesiyemanzini amanzi ayageza yonke into amanzi nje khona idalwa zamanzi eyisemanzini idalwa mawukuthi awuyazi lonto ngiyokuchaza ngelinye ilanga eyidalwa emanzini uyifica khona idalwa zakho zifike zikwazi ukuthobisa inyoka eyingozi emanzini ithobiswa yini idalwa zamanzi ithobe ungene kunenyoka ingawenzi fokhona inyoka hayi lezi inyanga ezisaba izamagwala hayi lezo ngithini ke KingBhaka lapho hlulo kuhlola ukuthi kade mina ukuhlola ukuthi kade ngashiya ukusebenzela eThekwini sengisebenzele ekhaya uhlulo kuhlola iaddress yami number 44 Rocky Ridge Road and address yami ila ngisebenzela khona futhi la ngihlala khona uma ungifuna unelungelo ukufika anytime ufuna usizo noma ufuna ukungishansa ukuthi ngilula yini you can come
can come. Ufuna ukuthumela abantu inkabi nam address number 44 Rocky Ridge Road. Ukuthi abazongishansa ukuthi ngiyazameka yini 44 Rocky Ridge Road. Hlula yonto. Hayi suka fokofo wena nezinyoni zakho lezo. Onyanya ufokofo. Ngihlala khona yila ngisebenzela khona. Isigodlo sami ke sikuphi isigodlo sami? Sile edamini. Sile edamini. Lana khona underground. Underground. Futhi kwathi nginikhombise kancane man, yazi shit. Shit. Underground. Shit. Ngikhombise kancane. Hayi ningixoleleke. Ngithe ngithi ngiyangena. Hayi. Bengithi ngiyakhona, ngithe mangingena nje yavele ya off network. Yavele ya off network. Bengithi ngiyakhona ngqo ngoba ngikhathela abantu bengishansa mina. Ngithi ngiyangena nje underground yavele ya off network. Yabo ngase ngiyabuya. Hayi bese ngiyakhona ngqo ngoba ngifuna umuntu angikale mina. Acathi mina ngoncindisa, angincindisani mina. Ncinda la, khotha la. Angenzi lo msangano mina. Ngezifaka. Mina ngilimpisa abantu serious ngoma khanda oil. Ya, landa phansi edamini, lebe ngilanda khona izindaba zonke, mase libucayi udaba. Akekho ngisho umuntu mina oseparliament, mina nje zithi politics njengamanje. Ayikho into engingayazi ngepolitics njengamanje mina spiritual. Sengibambe yonke into mina. Yonke into mina. Sengiyibukile nje, ngabuka ngisha ama results bengakaqali ukuqala, sengiyabona ama results wonke mina. And mase ngisho ukuthi lo sekunjoba kunjalo nje. Sinike kumina. Hayi inyoni azimazi ubhaka man hayi. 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 Hlule ukuhlola ukuthi hayi suka. Hlule ukuhlola ukuthi uKing Bhaka akasekho, akasasebenzi usebenzela ekhaya full time. Hlule ukuhlola uKing Bhaka ukuthi hlule ukuhlola ukuthi uKing Bhaka unedamu. Uhlule ukuhlola ukuthi uKing Bhaka unomakhanda oyinkinga. Uhlule ukuhlola ukuthi lo makhanda usebenze kanjani njengoba uyinkinga kangaka. Njengoba nje ukwazi ngitolekela yonke into unama njengoba ngilwa impi zabantu. Uhlule ukuhlola ukuthi why nginqoba izimpi zabantu. Ucathi ungadila nami kanje. Usathi thwase izalukwazini. Futhi naso nje sesikhathalele. Ayisuka. Tshele ke isalukwazi thina. Kathi isalukwazi ubani uzuyathi isalukwazi nje awunadlozini wena elizokutshela kulele ebusuku ukuthi vuka manje hamba manje uyokha impande ukuthi vuka manje hamba okay ke bangasho ukuthi hamba emanzini awukwazi ukuphupha uyongena emanzini. Ngoba phela mawuphupha uyongena emanzini liyakukhombisa idlozi lakho ukuthi thina sisemanzini woza kuthina. Sekumele uqapheleke manje ukuthi amanzi uyabona anjani, ayashona awashoni. Ngoba ukushona kwawo asho kunye, bengabe ngashoni asho kunye, bengabe ngcolile asho kunye, bengabe ngangcolile asho kunye. Uphonsekile yini? Mawuphonsekile asho kunye, mawume ngaphandle asho kunye. Ufuna ukubona ke lonto. Ayisuka bazoganga la. Kodwa bafethu ngiphakamisa izandla. Ngithi mina ayikho inyanga engilwa nayo futhi angisoze ngalwa nenyanga. Futhi ayikho inyanga elwa nami. Alikho ilanga mina ngiyofika la ngithi khona inyanga ifuna ukungibulala. Ke ngwenze lo msangano mina ngiyoninyoni mina. Ngenze lo msangano mina. Khona inyanga engifunayo ngilekelela hayi fuck off. Khona inyanga yangifuna mina. Ke ngwenze lo msangano mina. Mina mangixakekile I know what to do. Ngihamba ngedamini. Bese ngiyabuya. Ngitshela khona ukufuna ngenzini. Isebenza kanjani yonke? Phela. Kodwa akusothi ngiyasaba engathi ngisaba mina manje labantu naba abasabayo emzini yabo. Futhi nabo ufuna sisabe sonke kube wosabi. Hayi suke ngiyenze lo msangano mina. Ngingenze into mina. Hayibo. There's a toilet. 4 minutes. Hayibo. Hey, ngithi mina a minimum time mayisefikile umuntu esam minimum 30 minutes, maximum 1 hour. Umuntu eyedwa. A day ngivumela bayazi office. Ngivumela abantu abawu4 ukuthi bakazoconsulta nami. Ngoba ngiconsulta labantu khona kumele ngiconsulta nabo abaningi abala kuline engcingweni. Ababhuka ama consultation. Yabo. Ngikhuluma nje la nginecala. Angakabuyeli kubona bonke. Namhlanje ngisebenze abawu6 ocingweni.
ngenze study ngithi mhlawumbe ngisebenze 20 cha ngisebenze 6 namhlanje ucingweni ngithi ngisebenza abanye kube ngena abanye yabo and bengena abanye uyabheka ngoba into ngami mina why mina ngithi kahle vele ngithatha nje inqwaba angithathi inqwaba ngifuna 4 ingoba umuntu ngimnika isikhathi okwesibili angikhuluma into esuka lekhanda mina ngiya requesta kwaba ngiphethe ngiya requesta mina emazulwini ngicela indaba zalomuntu ngoba deep down indaba zalomuntu zaziwa uNkulunkulu zaziwa idlozi lakhe nedlozi lami liyabona mina ufuna ngirequest mase ngirequestini ibisiyabuya impendulo mina ngithi base ngikhunta esuka la mina ngiyatshelwa ukuthi lo muntu unje mase ngiyafika mina ngizokutshela ukuthi la unje wena ngiyatshelwa mina nje akuvumelekile umuntu afike kumina eloke ngichazela ngichaza hint angisebenzi ngehinti mina ngiyazibonela inkinga kumuntu ngiyazibonela inkinga ethula umuntu ethe ngiyazibonela inkinga mina umuntu isikhathi minimum time 30 minutes wena nje owenza 4 minutes no 3 minutes no 5 minutes udlala ngabantu lapho ayikho into ongayikhuluma la lesikhathi singaka ayikho lonto and kodwa abantu ngoba basila abantu bazoyibona leyo nto abantu ukuthi ngidlalwa ngabo sengitshela nalabo ayinyanga emakhaya ukuthi nabo bangadlali ngabantu noma umuntu noma ungakwazanga ukumhlolela kodwa mnikeke isikhathi ongcono umlaleleke mlaleleni ingcono okay fine uyibona into zakhe ke mlaleleni umuntu ukuthi uthini ongcono mkhanselishe kangcono ngoba ukukhokhile phela ngoba phela anikwazi ukubona ngifuna ukutshelwa yibona futhi abantu ukuthi bazeleni lekhaya ngifuna una akutshela umuntu azeleni bese uhamba uthi uyahlola kakhulu online kodwa ufuna ukutshelwa yena yini hayi inkinga la induku yami ayisasebenzi ufuna ukutshelwa yena ukwazi ukubona induku yalo muntu ukuthi ayisebenza ukwazi ukuyibona leyo nto akwazi ukubona leyo nto leyo ufuna ukutshela hayi cha bafethu nginithanda njengayizolo noma yinini mina mangimele ngizondwe angizondwa abantu engibaqwashisayo bethi King Bhanga msasiqwashisa kodwa into engifuna uyazi mina unedlozi lakho unesithunywa sakho uyabona mawuya kumuntu usuke uyofuna ukubheka nje ukuthi ilaphi la li strong kanje idlozi kodwa yini unedlozi eli strong kodwa still ushayeke ushaywa yini don't expect umuntu akuphindele into yaziyo ukuthi uyashayeka vele uyashayeka ukushiyila uvusi ukushiyila uNomathemba uyazi ukushiyila so umuntu akakuhloleli bethi kuwena ukushiyila uNomathemba umuntu kumele ethini hayi ngenxa ka1 no2 no3 no4 yabona lento seyenze kwa escalator ukuthi nokuthi lonto leyo seyidale ukuthi uze ugcine ushiwa uNomathemba uthi umuntu kanti uNomathemba ungishiyele ukuthi usuke kwaba njena ukuhlola ke lokho kwenzekeni ukuze akushiye uNomathemba hayi ukuthi hayi wena usho uNomathemba wena hayi sombuyisi uyayazi umuntu lonto yini akushiye uNomathemba ukushiyeleni uNomathemba that is the thing mina nje bayazi mina uyabona mina manginikeza ithuba wathola umakhanda bese uthi ngilwele King Bhaka hayi ake uthole nje inamba yami 0798130260 ake uthole makhanda bese uthi ilwa King Bhaka sibone hey ungaqala ungayibulala ihlobo ungayenzi lotho ungayibulala ihlobo ngoba wayibulala uzothwebuleka lento ekwenza ube nengcindezi wathi ngoba njengoba unengcindezi nje uyenziwa ukuthi ube nengcindezi lento ekwenzayo ukuthi ube nengcindezi beke wayibulala izokuthwebula mayisikuthwebulile izokuthatha iyogcina emgedeni la ihlala khona ikudlisa amasi ikudlisa inhlabathi ngoba isikuthwebulile yindaba ikuthwebule isebenzisa izandla zakho wazithwebula wena ngoba yini iqale yathatha ingqondo yakwenza ngathi kuphinde kusolveke ingayizami into kuyibulala yabo iyohlukumeza wena awusoze wakuthola ukuphumula uyophenduka umkhovu usebenze uzube emfushane usebenze emgedeni usebenze nala ungathunyiwe khona usebenze nje ubona abantu bexabana uvela ungena ungathunyiwe ukuthi balimazi uvela balimazi sewomela igazi usuphila ngegazi ngoba wayibulala ungayenzi lonto
Yeke akekho umuntu ongayibulala kuthiwa ezulwini. Mawuyibulala nje usukubulawa isilwane esiqale sikwakhela ingcindezi silokho izinto zakho senze kube impilo uyibona ukuthi ayiyi indawo bese uyazibulala ke. Iyonto ke leyo. Kodwa wayibulala hayi then izwayo umuntu beyibulalile yaye kuthiwa kashawe kusuke ngashawa yena kusuke kushawa lesi basuke bezama ukushaya isilwane lesi esikwenze wafa ababona ukuthi asisekho enkathi nje uyibulala siyaphuma kuwena kusebenzani bayawuthatha umphefumulo bayawuthatha umzimba bese bekushiya nani nesithunzi zizongazi inyanga ehlakaniphile hayi lezi edidizelayo konke kuthiwa isithunzi umuntu wena mawubona ubone kuyena kodwa kuyena isithunzi umbone enzani umbone ophigazi lingapheli ephuma igazi emakhaleni kodwa uzongcwatshwa lo muntu into esiyakhiwe le bathe beyakha bahluleka ukuplesa kahle igazi ngendlela yakhona isithunzi lento kuseyena umuntu ningcwabe liyona kodwa manje ingcwaba kusuka umsindo wombango manje ingcwaba enye level engikhuluma kuyona ezingayazi lesi azothi umuntu uyabona uzobuzwa inyanga ithi uthwasephi yazi ukuthi ukuze uthwase ufuna uhambe uyohlala emzini womuntu uduniswe lezalukwazi ngezinqa bese sithi phothula akazi ukuthi idlozi likhuphuka kuwena bese lezizana mase liyafika ngamaphupho nangebonakaliso likuqeqesha uqeqesha ulele mase uhlonipha uNkulunkulu uhlonipha idlozi lakho uNkulunkulu uhlonipha uNkulunkulu uhlonishelwane ingoba uyena oyisiqalo futhi oyisiphethe wena onyanyayo fuck off. Ayike ngicela ukuvalelisa ngizobuya kahle ngolosine khona indaba engisafuna ukuzicubungula kahle ngizwile engizwile ukuthi njengamanje kunendlela abantu izinyanga ezinye hayi futhi inyanga eyodwa eplan ukubarobha ngayo abantu uyabo ngisafuna ukuyicubungula lento kahle mase ngiyayibuka ukuthi iyenzelani into enihluka nje lento ecabanga sengitsheliwe ukuthi kwimanje yacabanga ukuthi ngizobarobha kanjani ngoba abasarobheki ngegubhu at the same time ngeke basarobheka ngokuhlola ngoba phela nje ngiyivala lento okukhuluma ukhulume nestaff ukhulume nomuntu ofona kuyena ukhulume nesithipha lapha ya ngiyayivala leyo nto baba yini bafethu ngiyanithanda thank you wena onyanyayo fuck off.